Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke nje engizokucela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke, mawukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulo-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke, ungixhase-ke ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiza nazo, ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli. Kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi lezi iy'ndaba okwenza njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba-ke lona-ke namhlanje-ke la ngilethele udaba-ke oludabukisayo ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke kungena-ke iy'ndaba ezithi-ke usedlulile emhlabeni-ke laphana-ke kudutshulwa kwabulawa uMndayi ongumlandeli kaMthandeni SK obedume kakhulu ku-TikTok. UMndayi ubengu-driver we-Quantum e-clean futhi edume ngamancoko nangogazi kubantu. Abadlala u-TikTok-ke bayamazi-ke laphana-ke ngoba-ke uke wavakashelwa ngisho nawuPenny Ntuli, echazwa uPenny Ntuli echazwa ngamahlaya akhe nesitori asisho nje ezenzela i-content laphana ku-TikTok, ethi-ke wakhula naye uPenny Ntuli ezishayela isitori ezenzela i-content. So, uPenny Ntuli wayibona-ke leyo vidiyo-ke wayifikela qathatha kuyena-ke bahlala-ke impela-ke laphana wamthengela-ke ney'ngubo zamabhinca-ke as i-present njengoba-ke wayemvakashele, washo noPenny Ntuli wathi echazwa indlela ayiyona-ke. Lona-ke lo mlisa-ke ubeyithandela umaskandi kakhulu, ekhonze uMthandeni Igcokama Elisha-ke. Ey'ngena lapha sekudutshuliwe-ke kuthiwa-ke ubeseshayisile ebusuku eseyopaka-ke laphana-ke eseyolala, kwangena-ke abantu-ke wadutshulwa-ke lapho-ke washona-ke la. Mina ngizocela phansi kuma-comment section usho uvo lwakho ukuthi nawe ucabangani ngalolu daba-ke lolu, ubhale ama-comments ucabangani ukuthi nje ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala ngisho nesenti-ke elimnyama-ke khona uzokwazi ukuthi-ke kulethele nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisa bhe engizobe ngiza nazo ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.